back to the YouTube channel. Please make sure that you subscribe and you like the channel. So kubuka ngazuthi everything has been concluded in terms of South Africa kanye neSwaziland njengoba uPresident Zuma shadisile indodakazi yakhe ngale kahle silotsholiwe and futhi ngathi ke ngokwamahemuhemu kwangazuthi ufuna unqaba kwangazuthi nje ufuna ukuthi ngathi akayizwa le ndaba kodwa asazi noma wayezenzisa yini kodwa nje hayibo asiduma lezi imoto kodwa ke njengamanje seku-official indodakazi le encane kaPresident Jacob Zuma uNomcebo Zuma uneminyaka ewu-21 amzala kuNonkululeko Mhlongo okunkosikazi wakhe wesihlanu osekhona njengamanje. Kuthiwa ke uNonkululeko mesembheka she's the former wife naye kahle kahle hayi ukuthi basathandana. Uhlala eGreytown emafarm and kuthiwa ke ubeyikahlala eMaritzburg behlangana noPresident Zuma on a restaurant khona lapho. Recently ke uNonkululeko ke hayi kuthiwa nje ujabule ngalendlela nje eqeda usathana ukuthi indodakazi yakhe iye eSwazini and she is in full support. She does not have any reservation hayi suka kona lokho ngalo mshado lona wendodakazi yakhe. Yena ngokwakhe ujabuliso nje ukuthi ke amaZulu namaSwati laphaya ebukhosini sekuhlangenwe ke bathi njengomama nje hayi uhamba phambili, she's fully support. Unjengamanje ke uhlala kuphi? Uhlala eGreytown. Masibheka ukuthi ke uNomcebo lona ke unaba uNomcebo ke uzalwa uye kuZuma ke and she's just only 21 years old. She is so gorgeous and besingazi ngayo but she only made ama headlines ke ngalenkathi eqala ehamba umhlanga waseSwatini. Make ngicela ukubuza kunobani vele ukuthi amantombazane aseSouth Africa kumhlanga ya nokunormal ngaphela ngithi nawo amaswati ayafika zemhlangeni walana what if bebekhanda story ukuthi ugela lapha kube ngathi ombona khona kanti uZuma noMswati badayiselene ingane behind the scenes. Kodwa ke nangu ugela uyintombi into umthatha uMswati eyintombi into wazomenza ke umfazi. Hayi ngifuna nje uqamba mangimane umfazi wesi-10 noma wesi-15 noma wesi-20 kodwa nje umfazi nje ule kuthi usebonakalileke lesebingelela abanye omama bakhona baseSwazini njengamanje ke okuthiwa ke wahlangana naye ke eLudzizini Royal Palace lapho uMswati ke ahamba wayomseletha khona awe mashemba sengikhohle ya unkosikazi wesi-16 and futhi akagcinile ukuthatha uMswati usazothatha nje abanye nawe nje mofuna usengakuthatha. Kuthiwa ke hayi nje ukuthi lo mjolo wabo cha lo mshado wakho uNomcebo neKing ukudlala uzokwenza uzokwenza nokuthi ubudlelwane bamaZulu namaSwati uhlangane impela nje kuqine mhlawumbe nje mesifika nje eSwazini nawe nje moyifikele eSwazini uvela uthi nje ngusibari wase-KZN nombani kuyokwenzela into ezinhle amaZulu asezosithatha serious. Uke wazama kumshana ukuthatha ngale kodwa hayi kusho ukuthi ukhona uMswati lento kade eyifuna waphela uKing Mrs Zulu umzamile ukuthi amthathele umfazi ngalomdala kwaukuthi cha engazothi uGayi ayizwani uyifunela uSidudla nangi noSidudla semlahleli wahamba uyifunela lo wanaye omaka Enzo. Shuthi uMswati uyifuna lento ezohlanganisa ubukhosi ke manje sho njengoba ngasebona ubukhosi ke kodwa kuseyinto eserious ngaphela uZuma usenamandla lawa nawo. Akamuhle kugela nazi izithombe zagela ukugela useqalile ukuhamba amazwe ngamazwe ke noMswati uyi-royalty ngempela as she is so beautiful. Kusho usufuza uma wakhe ngobuhle ngoba hayi cha bandla hayi kodwa wena le Nkosi King Dinde yakwazi ukukhetha badla abafazi baMswati
bahle abafazi wamswati bonke futhi akekho mubi, but-ke zidle ney'ngane zakhe. Bese kuyisono-ke uNomcebo emile no-King Mswati indodana yakhe imile lapha wabona ukuthi kahle kahle fana ngabla, kodwa phela ubezoyaphi lapha ngoba akanamali. Akuthi akanamali umfana, but-ke u-right, but-ke the power is Maswati kaseqalile uyacomplaina ngamanje athi sebemoshe ugqoke iwashi la 200,000 ugqoke imali. Guys, ingane ibi-very rich, qhamuka kuZuma baba u-rich, baba unemali. So manje angeke sisho ukuthi konke lokho esinakho njengamanje konke kuphuma ku-King Mswati obengenakho. Vele as a new wife, as a young girl, kungenzeka ukuthi mhlampe-ke uSwati uyamenzelela, but she doesn't come from poverty. Her father is a former state. Her mother used to own ama-restaurant. Kodwa phela sezowathola njani, ngenza phela umama wakhe wethole ngama-tender, kodwa akahlupheki. But I never want to believe these things ukuthi kuthiwa umuntu usegqoke iwashi la 200 million, la 10 million. Kanti bafethu yini million? 1 million, 2 million, 3 million, 4. Hayi ngeke. I don't think ukuthi ngisho ukuthi unemali engakanani usungavele nje uthi nje ngiyothenga iwashi nje mina nje la 10 million. Hayi so iwashi-ke lona silibonile egqoke iwashi elihle, bebesho bathi hey libiza ama-million, but no, might cost maybe 500,000. Shish, nalo 500,000 isho umuntu uyahlupheka. Yeah, so guys, please make sure that you do subscribe, not just only subscribing, you also like. We are back. So I see you again there. But President Zuma usenze sure ukuthi ubudlelwane be-South Africa ne-Swaziland buhamba phambili.